nani babukele emakhaya. Welcome back to my YouTube channel. Please don't forget to like, subscribe and comment. Namuhla kule video sizoyenza incwadi enesihloko esithi Zihlangene Phezulu. Ngizochaza Isakhiwo kanye neSizinda. Uma sikhuluma ngesakhiwo sibheka isingeniso, sibheke umzimba, isiqakaqaka, uvuthondaba nesiphetho. Isakhiwo sencwadi Izihlangene Phezulu sibheka isingeniso. Kusingeniso sencwadi Izihlangene Phezulu sithola uThuthukani Njiyela owayeshade noLetheni. Ngaphansi kwesingeniso bese sikhipha isisusa sodweshu. Isisusa sodweshu kule ncwadi noma kule noveli sidalwa uLetheni owayehamba ngokomsebenzi eya kuzifundaze ezahlukahlukene zaphesheya. Bekaya kuzifundaze ezihlukahlukene kanye naphesheya. Noma esebuyile uLetheni ekhaya wayengabi nesikhathi sokubhekana nezindaba zomuzi wakhe ehlala kubangani. Isisusa sodweshu ukuthi udweshu luqale kanjani. Siyaqhubeka manje sibheka umzimba wayo inoveli Zihlangene Phezulu. Masifika kumzimba sibheka ukubhebhetha kodweshu. Kusingeniso sikhulume ngani ngesisusa sodweshu ukuthi udweshu lusuke kanjani. Kodwa uma sifika kumzimba sibheka ukubhebhetha kodweshu ukuthi udweshu kule noveli lubhebhetheke kanjani. Ukubhebhetha kodweshu kulapho udweshu oluqale esethulweni selukhula. Umshado kaThuthukani noLetheni uyaqhekeka ngenxa yezingxabano. uLetheni ufika njalo phakathi kwamabili edakiwe athuke uThuthukani ambize ngoqhwayilahle, indoda engasebenzi. Kuyilapho uThuthukani esefuna ukubeka uLetheni isandla, ngoba uLetheni uyamdelenja noma afika endlini ambize ngoqhwayilahle. Udweshu luyabhebhetheka, le ndaba igcina isingenwa uKapteni Mzimele. Ngiyathemba ukuthi kuyezakala. Siyaqhubeka sizobheka isiqakaqaka. Isiqakaqaka kulapho izinkinga ezibhekene nomlingiswa osemqoka zikhula kunokuba zixazululeke. uLetheni unyamalala eminyaka emibili. Ufaka nesehlukaniso phakathi kwakhe noThuthukani. uThuthukani uyaqhubeka nempilo, uthandana noThembekile wakwaMsimude owayenengane naye. Emva kweminyaka leyo emibili uLetheni useyabuya ekhaya kumyeni wakhe uThuthukani uzoxolisa. Lokhu kudala ingxabano phakathi kwaThembekile noThuthukani. Khumbule phela ukuthi uLetheni wafaka isehlukaniso ale phesheya. Manje useyabuya sakazoxolisa kanti uThuthukani useqhubekile nempilo, usithandana nobani noThembekile. Ngakho-ke leso isiqakaqaka ngoba kulapho izinkinga ezibhekene nomlingiso samqoka zikhula kunokuba zixazululeke. Okay, lokhu kudala ingxabano phakathi kwakaThembekile noThuthukani. Kangangokuthi uThembekile aze athathe isinqumo sokuthi uhlehliswe amalobolo. uThuthukani wayenezinhloso noma wayenezinhlelo zokuthi alobole uThembekile. Kepha ngokufika kwaLetheni uThembekile wathukuthela kangangokuthi aze ahlehlise amalobolo. Uvuthondaba. Uvuthondaba kuba isigameko esikhula lapha kuphenduleka khona imibuzo yonke ebesizibuza yona njengabafundi. uLetheni njengoba wayenyamalela iminyaka emibili, kwakungenxa kaThembekile owayefuna ukuziphindiselela kuThuthukani ngokuphila ingane yabo uSiphesihle basafunda isikole. Ngakho-ke uThembekile wenza uLetheni aboshwe eKhorea esikhumulweni sezindiza ngenxa yokushushumbisa izidakamizwa. Akagcinanga ngokubophisa uLetheni, wamphoqa emkhombe ngesibhamu ukuthi asayine amaphepha esehlukaniso phakathi kwakhe uLetheni noThuthukani.
ULetheni njengoba esebuyile naye uthola indlela yokuziphindiselela kuThembekile ngokumthumba. Abathumbi bakaThembekile bafuna isamba semali kuThuthukani ukuze bazodedela uThembekile. Bavumelana ukuthi bazohlangana esiteshi. Uvuthondaba lo. Uvuthondaba sitheni? Kuba isigameko esikhula lapha kuphenduleka khona imibuzo yonke ebesizibuza yona njengabafundi. Manje sizochaza eyokugcina isiphetho. Isiphetho ukuthi indaba noma inoveli iphela kanjani. Bayahlangana bonke esiteshi. Nabazali bakaThembekile, uLetheni, uSiphesihle, abathumbi bakaThembekile. ULetheni ubona umuntu ambambisa ingane esibhedlela esayendlini encane okunguMathabethe, unina kaThembekile, owabaleka nengane kaThuthukani noLetheni. UThuthukani useyahlangana nezingane zakhe ezimbili angakaze azibone okunguSiphesihle noSpikes. Yiso isiphetho sencwadi yethu Zihlangene Phezulu. Incwadi iphetha ngokuthi uThuthukani ahlangane nezingane zakhe ezimbili angakaze wazibona. Ingane yakhe uSpikes le eyatshontshwa uMathabethe esibhedlela, kanye nengane yakhe uSiphesihle le waba nayo ngenxa ye-one night stand yakhe noThuthukani. So inoveli iphetha kanjalo. Uma sikhuluma ngesakhiwo uzobheka isingeniso. Kwisingeniso uzothola isisusa sodweshu. Bese uyachubeka ubheka umzimba. Mawufika kumzimba uzothola ukubhebhetheka kodweshu. Qhubeke ubheke isixakaxaka. Bese kuba uvuthondaba. Bese kuba isiphetho. Ngiyathemba ukuthi kuyezwakala. Manje sochubeka sichaze isizinda. Uma sikhuluma ngesizinda sibheka indawo, inkathi kanye nesimo senhlalo. Sizoqala ngendawo. Kule noveli indawo eyasemadolobheni. Le ndaba yenzeka ezindaweni ezahlukahlukene. Yenzeka endaweni yaseWatville eBenoni emzini kaThuthukani obhekene nomgwaqo omkhulu ongena ngawo kulelo lokishi uma uliqhamukela ngaseHackleback Road. Indawo yaseWatville eBenoni, indawo yasemadolobheni. Le ndaba iphinde yenzeke eThembisa eMjondolo, lapho kwakuthunjwe khona uThembekile ethunjwe nguLetheni. Le ndaba yenzeka nasesiteshi eKalfontein ngasenyakatho yedolobha laseKempton Park, lapho uSpikes noRazor bebezohlangana khona bathathe imali ebuya kuThuthukani. Le ndaba yenzeka naseKorea esikhumulweni sezindiza, lapho uLetheni waboshwa khona ngenxa yezidakamizwa ezazibuye. Indawo le uzocaphuna okusencwadini okufakazela ukuthi le ndaba yenzeka kuyiphi indawo. Indawo yaseWatville, indawo yaseThembisa, yasesiteshi saseKalfontein ifakazela ukuthi le ndaba yenzeka endaweni yasemadolobheni. Ngiyathemba ukuthi kuyezwakala. Sichubekele phambili sichaze inkathi. Le ndaba yenzeka enkathini yamanje, lapho abesifazane sebekwazi ukuba sezikhundleni eziphakeme. uLetheni wayeyikhansela. Okunye sikuthole encwadini okufakazela ukuthi inkathi eyamanje ukuthi uThuthukani wayene-UIF, Unemployment Insurance Fund, eyamsiza ukuthi akhokhele izikweletu uLetheni ayemshiye nazo. Umjondolo oseThembisa nawo ufakazela ukuthi inkathi eyamanje ngoba ngesikhathi sobandlululo isikhathi sakudala yayingekho imijondolo. Sizochubeka sichaze isimo senhlalo. Isimo senhlalo asisihle neze emzini kaNjiyela, inkundla yempi. Chaza ukuthi bahlezi baxabana. uLetheni akamhloniphi umyeni wakhe ubuya phakathi kwamabili elethwa ishende.
Ubuya edakiwe athuke umyeni wakhe uThuthukani ambize ngoqhwayilahle, indoda endala efuna ukondliwa engenawo futhi umzamo. Umndeni kaThembekile uyala nawo ukuba uThuthukani abone ingane yakhe uSiphesihle ngoba wayiphika. Asisihle neze isimo senhlalo kwaMsimude ngoba umama wakhona uphila ngamanga. Mathabethe watshontsha ingane kaLetheni esibhedlela ngenkathi esaye endlini encane. uMathabethe wayezenze umhlengikazi. Umyeni kaMathabethe uMsimude useyambona uSpikes esiteshi, uyamkhomba uthi nayi indodana yakhe eyabaleka ekhaya. uMathabethe usekhuluma iqiniso ukuthi akuyona ingane yabo kepha ekaLetheni. Yasibona ukuthi isimo senhlalo asisihle neze, bahlelisene ngamanga, ukukhohlakala nje namanga. Kangangokuthi uMathabethe waze watshontsha ingane kaLetheni, waqamba amanga kumyeni wakhe uMsimude ethi ingane yakhe. Okay, siphetha kanjalo incwadi yethu. Ngiyethemba ukuthi kuzwakele, ngichazile kahle isakhiwo kanye futhi nesizinda senoveli Zihlangene Phezulu. Yeah, please don't forget to subscribe, like and comment. If you have any questions, please do comment down below. And if unencwadi ofuna ukuthi ngiyihlaziye, please also comment. Thank you guys. Stay safe. See you next time.